Zazi Afrika kube ngalela umlungu uzwegode iphansi naphezulu. Inkunzi ejama enhlanu thukela wadungeka iziziba. Usolwazi ongafundile. Inkunzi engayanga nhlobo ediphini echothwa zinyoni zezulu. So ke namhlanje siphinde sase futhi ake siphinde sixoxe sidinga umlando wethu umzazi neAfrika. Lo mlando esizoxoxa namhlanje umane wagqugquzelwa insizwa yakamyaka ucela umusa. Uthi mlunguzi nathi siyafisa ukuthi ukusihlaziyele lo mlando wethu wakamyaka. Ngase ngithi naye cha cebula umusa lo mlando insizwa yakithi sesike sawubheka. Usukhona kakade obese kushoda nje ukuthi kuphela sihlale phansi ke sizoxoxa njengesizwe. So ke ngenkathi siubheka lo mlando siye sathola okuningi kakhulu ukubona ukuthi siyisizwe. Umlando wethu ujulile mude kuningi futhi kusadinga ukuthi ke sikubheke ngomlando wethu njengabantu abantu baseAfrika. Umlando wethu mude kakhulu. Angazi sifike kanjani lapha ukuthi umlando wethu silahlekele sigcine sesingazazi ngoba sizolikhuluma nje iqiniso manje asizazi ukuthi singubani. So ke ake siwudingide lo mlando. Esiye sakuthola njengoba besiwubheka lo mlando uthinta kakhulu isizwe samaGumede. OGumede kuyathusa nokho ukuthi lapho kulandwa umlando omude ukhulunywa ngezizwe eziningi ezihlukahlukene. Nakuba siye sikuveze ukuthi lezi zizwe zimane ziyahlangana. Kwakungabantu ababodwa lapha. Kodwa lapho uthola ukuthi umndeni uyakhula kube sekwakheka isizwe esikwazi sizimele bese sigwinya neminye imindeni siyifake ngaphansi kwayo. So ke sigwinya imindeni nezizwe ukuthi kuye kuchazeke kahle nakakhulu uma kusetshenziswa ulimi lwesilungu ngoba uthola lapha khona igama elithi ama-clan kube khona elithi ama-tribes bese kuba khona elithi nation. So ke thina lapha olimini lwethu olujulile lwesiZulu siyasebenzisa amagama ambalwa kakhulu umndeni bese sisizwe nezinhlanga. So kukanjalo. So ke abantu ababodwa lapha kodwa ukuthusana kakhulu lesi sizwe esikhulu sakaGumede akukhulunywa ngaso. Kanti lapho izizwe zasiqhamuka entshonalanga lapho zihlola umhlaba kuningi ezikukhulumayo ngalokho ezakufica nkathi sifika lapha kuleli eliseningizimu neAfrika. So ke uzocabanga ngesizwe samaPutukezi. Uma uzocabanga ngeminyaka yama-1500s kunokuthile abakushoyo laba ngenkathi befika lapha. Bafica amakhosi nezizwe ezaseyizinzile zizimele. So ke kunamakhosi amaningi abaye bakhulume ngawo esizoxoxa ngawo lapha. Uzothola ukuthi amanye awo athinta ezinye zezibongo. Izibongo ezinkulu kodwa esezizindala ezikhona kuleli silakhele. Ungacabanga ngezibongo ezifana noGoge. OGoge isibongo esingajwayelekile kodwa isibongo esidala kakhulu ngoba uzothola ukuthi kuthinteka ngisho nenzalamizi yaso lesi sibongo. Isibongo sakoNcube siyavela lapho befika laba basentshonalanga. Nakuba uzothola amanye amagama babengawabizi kahle kakhulu. Babebhala ngendlela yabo bewabiza ngendlela yabo. So kuzodida kwezinye isikhathi ngoba uma ubheka amanye alamagama uma uthi uyalifunda igama uliqondi kahle. Kodwa lapho usubuyele emuva ucabanga ngamagama nezibongo ezikhona esisisebenzisayo ubone ukuthi leli gama lihambelana nalesi sibongo. Ungacabanga ngoMpanjana. uMphanjana omlotshwa lapho. So ke sizoxoxa kodwa ngakho lokho. So lapho befika bathi babiza lelizwe ngokuthi izwe labafumo leli. So mabechaza leli gama elithi fumo bathi lisho ingcebo. So bathi izwe lengcebo, land of the fumos.
izwe labantu abacebile. Futhi eh ngenkathi befika befica izizwe zazikhona lapha. Izizwe zasezizenzile lesikhona zizimele zenza yonke inhlobo yemisebenzi ongayicabanga ngoba nensimbi yayikhandwa lapha. Yeah. So-ke kungakho mhlampe laba abantu mabefika bathi hey labantu laba bacebile ngenxa yempilo abeyiphila babe nemfuyo bezakhela insimbi behwebelana bebodwa nezinye izizwe zazikhona lapha e-Afrika. Yeah. So-ke abanye abantu mabelichaza leli gama lesifumo bathi lisha ama-fumes ismoke. Kungenzeka ukuthi ngingathi beza laba nje babe beqhamuka ezilwandle behamba ngemikhumbi yabo babona intuthu. Intuthu-ke nokho ayimane nje ibaswe kungonakele lutho. Yeah. Kungenzeka mhlampe kwakukhomba kona ukuthi izwe lakhelwe linabantu abaningi. Intuthu isho ukuthi kuyaphekwa kwesinye isikhathi. Kungenzeka mhlampe kwakushiswa inyama kudliwa. Kungenzeka kwakuphekwa insimbi. Yeah. Ngoba insimbi besiyipheka. Kungakho uzothola ezibongelweni eziningi yaye kuthiwa uzothola nabantu bakaKhumalo kuthiwa omabasa laba abasentabeni kwavuthwa ilanga libashona. Babenzani? Babepheka insimbi. Yeah. Insimbi besiyisebenza kakhulu, besebenza insimbi yethusi. Iy'nsimbi zamathushe lezi eziqanjwe ngabo abantu ngoba leli gama lithi amathushe lisho amakhosi. Amakhosi amnyama, thu. Njengoba sazi igama lithi thu libhekisela egameni lithi mnyama bese lithi she lisho inkosi, amathushe. Iy'nsimbi zamathushe kwagcina sekuthiwa iy'nsimbi zethusi lezi. Yeah. Kodwa uzothola ukuthi lapho beyichaza le ndawo abafikela kuyona ngoba uzobathola belaphaya baye bathi bafikele endaweni yaseDelagoa Bay. Yeah, iDelagoa Bay indawo esisisebuthonga njengamanje. Kodwa laphana ebuthonga bathi bafica izizwe ezazingaphansi kwenkosi kwakuthiwa uVelankuni. Sesiye sakuveza isikhathi esiningi kwakuMnguni lo. Umnguni kaQwabe. Umnguni kaQwabe bese bethi umnguni kaQwabe kwakuyinkosi yamaKhomantesi, King of Mankomantes. Yeah. Balibiza kanjalo leli gama. Kodwa sizokuveza lapha kwaMlando Matrix ukuthi babemane belibiza ngendlela yabo, balibhala ngendlela yabo. Asazi kwagcina kwenzeke kanjani ukuthi kugcina sekuyilona leli gama elisebenzayo ngoba uzothola sekukhona ngisho nendawo ebizwa ngokuthi Komatipoort njengamanje. Bathi bona isizwe zamaNkomanti lezi babebhekisele ezweni samaGumede. Yeah. UMnguni kwakuyinkosi yamaGumede, amaGumede. Bathi bona amaGumedesi, amaKomantesi. So babezwa abantu bethi hayi no, uMnguni singamaGumede thina. Yeah. Inkosi yamaGumede le, bathi bona amaKomantesi. Yeah. So-ke isizwe esikhulu lesi esasakhelela sebuthonga. Yeah. Siyayisizwe kuthiwa kunezizwe zamathonga njengamanje. Uma sesibheka lezi zizwe zamathonga siyayisibona sengathi zehluke kakhulu kwezizwe ezikhona, ikakhulukazi ngisho nakuleli silakhelela kaZulu. Yeah. Bese sithi hayi semane sizizwe esihlukene. Kodwa umlando uyakhomba ukuthi hayi kulapha ebuthonga inina kanye inani laphaya. Yeah. So kushuthi nathi manifuduka nehla nishona ezansi nashiya abantu bakini laphana. Nakuba senikhuluma izilimi ezingafani njengamanje kodwa amaGumede lawana. Yeah. Babe ngaphansi kwesizwe zamaGumede, amathonga. Kwenzeka kanjani kuthiwa amathonga? Sizokuxoxa lokho kafushane. So-ke uzothola lapho uxoxa umlando wethu uma kukhulunywa ngaleya nkathi kuthiwa kwakukhona izizwe zabambo kuhlanganise nezizwe zamazimba. Siye sakuveza leli lithi izimba lisho amabhubesi, amatawu la, amandaba. Yeah. Izizwe zamabhubesi. Ilezi bezakhele leli laphaya eZimbabwe. Siyazi eZimbabwe uma kulandwa umlando wakhona kuyaye kuthiwa izizwe bezihlala khona amakalanga. Kodwa uzothola ukuthi la makalanga ekukhulunywa ngawo yiwo adabula zonke lezi zizwe sezikhona esesizibona zikhona lapha njengamanje. So umlando wethu uyakuveza lokho nakuba sekuwulwazi lolu luya ngokuncipha kulesi sizukulwane esikhona njengamanje. Yeah. So-ke
Lezi zizwe bezilaphana amakhosi akhona bebizwa ngokuthi amayanga. Ya, omyanga laba amakhosi. Ya, so kulapho kudabuka khona lesi sibongo lesakaMyanga. Kuthiwa amayanga inyanga. Babesho njalo bethi inyanga amaPutukezi lapho ebhekisela enkosini ephethe. Bethi amanyanga lawa. Ya, so uMnguni naye wayeyinyanga ngaphansi kwalesa sikhathi. Liqhamuka vele igama lezinyanga. Uzokhumbula amaThonga aziwa kakhulu ngokuthi amathefuya lawa. Amathefuya lapho ekhuluma uzothola igama elithi L, bona balishintshanisa negama eliwu-Y njengamanje. Babethi ilanga bathi yanga, yanga. Ya, so-ke uzothola ukuthi u-NGA lo esithi ngathi nabo bakubona ka, yanga. Ya, so inkosi yayibizwa ngokuthi ilanga ngaphansi kwalesa sikhathi lesiyana. So kungani kwakuthiwa ilanga inkosi? Uzokhumbula uViranguni uMnguni. Siyaye sikuveze ukuthi uMnguni eligama lakhe kwakuwuMusi, igama elisho umbusi, umuntu ophethe inkosi. Ya, wayewumbusi, uMusi abaye basho njalo izizwe zamaNdebele bathi bona badabuka ngaphansi kukaMusi. Bathi uMusi wayezala umhlanga. Siye sakuveza umhlanga yena kanye kwakuwuGumede. Ya, so lo Gumede siye sakuveza ngaphambilini ukuthi uGumede lo uye lo wayebizwa ngokuthi uNdabana. Kwakuthiwa uDabana. uNdabana okuyena owaziwa ngokuthi uMntungwa. uMtokwa, inkosi ngaphansi kwesizwe sabaTokwa eyayibusa noma ihlala nkosi la khona kwakuthiwa isebuthwa. Ya, bayazi kakhulu le nkosi ngesikhathi sombuso waseZimbabwe kwakuthiwa abaTokwa. Babethi bona uMadabhane. uMadabhane uye uGumede lo owazala uMnguni. uMnguni sesimthole eselaphaya ngasogwini lolwandle ehwebelana nezinye izizwe. Njengoba siye sasho ukuthi lento yokuhwebelana phakathi kwezizwe ey'se-Afrika nezizwe ezikwamanye amazwe indala kakhulu. So yibo labo bebehwebelana nalezi zizwe okwawuthola ukuthi kwesinye isikhathi zayidlula ngenxa yokuthi ngisho nolwandle belisetshenziswa kakhulu endabeni yokuhweba. So mayidlula beyidlula lapha zithatha ama-refreshments, zidlulele mhlawumbe uthole ukuthi baya ko-India, baya ko-China, njalo njalo. Ya, so-ke uMnguni kaGumede wayelaphaya endaweni yasebuthonga. Ya, so-ke uzokhumbula njengoba kuthiwa uMadabhane wayeyinkosi yabaTokwa, esesikuvezile ukuthi abantungwa laba. AmaNtungwa uma lithefuya kuthiwa amaThonga lawa, amaThonga. AbeSuthu bathi abaRoga. Ya, so-ke amaThonga, amaNtungwa igama linye. Abantu ababodwa laba baqhamuka ngaphansi kwesigaba sabaTokwa. abaTokwa babuswa uMadabhane. uMadabhane wayewuGumede. Uyaziwe ngoTabana, uzala abeSuthi, izizwe zabaTswana ey'dabuka ngaphansi kwabaKalanga lezi. Ya, so-ke leli lithi buthwa lisho ukuthi iselangeni. Ya, isebuthwa. Leli gama lithi thuwa lisho ilanga. Igama lesiChichewa leli labanye abafowethu asebaziwa ngokuthi bayisizwe ngaphansi kwesizwe saseMalawi, amanyanja. Amanyanja lawa. Kuye kushiwo kanjalo. Kuthiwa kusebuthwa, isebulanga. So kungakho kwakungathiwa amakhosi-ke manje ngaphansi kwalesi sigaba sabathwa noma sasebuthwa ebulanga kuthiwa amalanga lawa. Ya, so uMnguni bebuye aziwe uGumede bebuye aziwe ngokuthi uDabana noma uNdabane. Madabhane, leli lithi Madabhane lisuselwe egameni elithi uMaduwane, uMadubane. Ya, uMadubane nje basazi ukubheka ubuya be-W ulimi lwethu lwesintu esilikhulumayo lapha e-Afrika. So leli lithi uDuwana lisho ukuthi umalangana lo. Ya, umalangana, umalangana, inkosi yasebulanga ebusa izizwe zamalanga zabaKalanga. Ya, so-ke umalangana lo. So amakhosi kuthiwa
amalanga. So kususelwa kuleli gama elithi amathuba, amalanga lawo. So kungakho manje kuthiwa amakhosi amayaka. So kudabuka lesi sibongo esithi miyaka manje ngoba amakhosi ayaziwa ukuthi amayaka. So izizwe zikaGumede lezi. uGumede, uMadabane, uNdabane. Yeah. So-ke bese kudabuka lesi sibongo esithi omiyaka lapho. So-ke akuthusi nokho ngoba ubufakazi bokuthi izizwe lezi laphaya ebuthonga zingamaGumede. Uzothola njengamanje uma kukhulunywa ngoGumede, khona oGumede kaManukuza, oGumede kaSiqakathe. Yeah. Abasatholakala kuze kube manje kulezi zizwe zamathonga. Yeah. Siye sakuveza ngaphambilini ukuthi ngisho nesizwe sakaTembe kulapho khona izizwe eziningi ezilapha masezansi esidabuka kanye naso. Ngoba siye sakuveza sathi uMatalatala uDlamini wokuqala obubuye aziwe ngokuthi umkhulunkosi, unkosi enkulu, nguye owadabula lezi zizwe. So-ke uma uzobheka uMatalatala noma uDlamini wokuqala, aziwe ngokuthi uBhamula owayezalwa uBuyiswayo, uBuyiswayo wayezalwa uMthembu, uMtembe, obebuye aziwe ngokuthi uLudiwe. Yeah, uLudiwe. So-ke usuyabona ukuthi kuhlangana isizwe samaTembe. AmaTembe mayekuveza wona adabuka ngaphansi kwezizwe zabaKalanga. So-ke abanye abantu abakuvezayo lokhu isizwe sakaNgcobo esizalwa uDingile, uDingile ozalwa yena umkhulunkosi, umkhulunkosi uBhamula uNgcobo, obuye azale uGasele, uGasele okuyena kanye uMhlanga, uMadabane, uNdabana, uGumede. Yeah. So-ke abakaNgcobo bathi thina siqhamuka ngaphansi kukaMthebe. Bathi uMthebe bona basho uTembe, uMthembu. Bathi owayewuzalulo lukaNdawo uMkalanga. Yeah. So amaNdawo yinamazimba amabhubesi lawo. Yeah. So-ke izizwe ezizodwa lezi kumane kunikeza ubufakazi bokuthi indabuko yazo ivelaphi. Kodwa-ke uzwe njengoba siye sathi umkhulunkosi lona. Umkhulunkosi igama elisho leli gama elithi umkhulunkosi, umambo okhulu lo. Abaye bathi lapha masezansi uma belanda umlando wakhe bathi umumbo. Zonke izizwe eziningi zisasa nasidabuka ngaphansi kukaMumbo. Basuke besho ukuthi badabuka ngaphansi kukaNkosi, unkosi enkulu, umkhulunkosi uMatalatala, uDlamini wokuqala, uQwabe. Yeah. So-ke uzozwa abantu bakaQwabe abaningi nabanye abahlangana lesi sigaba sezizwe zakaGumede bezibiza ngamaNgonyama. Yeah. Kangangokuthi naso lesi sizwe sakaMyaka uma sesithakazela, ngike ngabheka izithakazelo zaso. Lapho sesithakazela sithi bangomyaka oGumede, omthanto omude onsele. Kushiwo eNgwenya la. Yeah. Uzothola ezinye izizwe ezisithakazela ngomthanti onsele, isizwe sakaZwane. Kodwa sona kanye lesizwe sakaMyaka oGumede bathi bangomazwana bona, omazwana. Yeah. So ilapho kususelwa le gama elithi Zwane khona, okuyigama elifana nsi naleli siye salichaza noma siye salisho elithi Mazwane, omazuwa, omazuwana, omalangana laba, amazwana, omalangana. So kumane kunikeza ubufakazi ngempela bokuthi le ndabuko nomlando ukhomba ukuhlangana kwazo zonke lezi zizwe esikhona. Kodwa ake uzwe uma beqhubeka bathi bangoQwabe oChibikalishi. Yeah, oChibikalishi laba, oNdokose kaMasikane, oNgonyama, oZindlovu nabantwana bazo. Yeah. Izithakazelo zakaMyaka lezi oGumede. Yeah. Khona oGumede kaManukuza, oGumede kaSiqakathe lapha. Kodwa awuzwe ukuthi lapho kubhekiselwa kule nzalamizi ewumumbo kuya ekutheni kuthiwa umumbo Nambia loyana. Umumbo Nambia, siyazi izizwe zamaNambia, izizwe zabaKalanga lezi zihlukane eduze kakhulu nezizwe zabaNyayi, kuhlanganise namaVenda, okuyizona zonke izizwe ey'dabuka ngaphansi kwabaKalanga lezi. UMbonambia okugcine sekuthiwa kuleli silakhe loMbonambi laba, amalotshwa. oMbonambi, siyazi oMbonambi baye bathi uma beyithakazela bazibize ngombuyazi. Umbuyazi, umbulazi noMabaso.
esiye sakhuluma ngaye. Akusibona ombonambi kuphela abazibiza ngombuyazi, ngisho nesizwe sakaDube, amaDube, okuyigama leli oDube siyazi ukuthi iDube libuyela basichazele ukuthi bangoTembo omhlanga laba, amaTembe, Tembo, iDube. So nabo bamane bahlanganyela umlando owodwa nazo zonke lezi ezinye izizwe ezikhona ezidabwa ngaphansi kwamakalanga. Yeah. So-ke kunabanye oGumede esingeke sibashiye ngaphandle. Isizwe esikhulu naso esitholakala laphana ezizweni zabaThonga, oMashabane, amakhosi amakhulu lawa abaziwa ngalezi sikhathi. Kuthiwa enye yamakhosi le eyayicebe kakhulu phakathi naleya nkathi uMashabane. Yeah. So-ke umungu wakaShabane uGumede nawo, ngoba lapho besithakazela abantu bangoNkundlande, oGumede, uQwabonguthi ngamalandela ophakathwayo laba. Yeah. Abanye bazibiza ngombonambi, oBumbi. Yeah. So-ke amambo lawa, siyizizwe esizodwa, sesinezibongo esihlukene njengamanje ngenxa yezinzalamizi ezakhula zaba isizwe, zase yifaka ezinye izibongo ngaphansi kwazo, kwase kuqambeka ezinye izizwe. Kodwa isizwe samaGumede asingakhohlwa bekuyisizwe esikhulu lesi ebesikhona ngaleziya zikhathi zama-1500s. Isizwe esihlobane eduze kakhulu nesizwe saseButhwa, eBulanga, eBukalanga. Isizwe sasiphethwe uMadabhana, uMatawana, uMazwana, uGumede umhlanga. Yiso lesi sizwe esiye sazala zonke izizwe sizibona zizikhona lapha kuleli elimasezansi ne-Afrika. Yeah. So-ke singakwazi ukuthi lapho sibheka zonke lezi zizwe ezikhona sizihlanganise kahle nalesi sizwe. Yeah. Omunye uzobuza ukuthi uma usho kanjalo Mlunguzi, sho ukuthi siyahlangana nezizwe zamaXhosa. Awuhambe uyobheka umlando wezizwe zamaXhosa, bazokutshela ukuthi badaba ngaphansi kukaMalangana. Lo Malangana esikhuluma ngaye, uMadzukwana, omnyaka bathi uMazwana. Yeah. So-ke akusiyibona kuphela omnyaka abaziwa njengoGumede njengamanje. Khona ngisho nabanye omnyaka, inyaka uSangwana owayaziwa phansi nalesiya sikhathi lesiyana. Yeah. So-ke izizwe zamaGumede lezi, leli gama balilumbanisa kabi abasentshonalanga bathi amakomati lawa, amankomantesi, land of the Nkomantesi, land of the Gumede, amaGumede lawa. Yeah. So ezinye izizalamizi abazifica zikhona lapha siye sasibhala lapha phansi ngoba siyafisa ukubonisa ukuthi bafica abantu, bafica izizwe, bafica amakhosi, izizwe ezihlelekile. Ungacabanga ngenzalamizi uChief Lusipati, bathi bona uLusipati, basho uLusibande. Yeah. uLusibande lo, Sibakhulu. Yeah. Siyazi-ke kunezizwe eziningi ezisithakazela ngalenzalamizi, kodwa akusiyona kuphela. Nazi ezinye iy'nzalamizi abasifica lapha. Yeah. So-ke ungacabanga base bafica inkosi kwakuthiwa uGogambampolo, uGogambampolo. Yeah. So-ke singacabanga mhlawumbe besho ukuthi uGogamampondo, uGoge lo, uGogamampondo. Yeah. So-ke kungenzeka kube isithakazelo zayo le nkosi. Base bafica uGimba kaCuba, uGimba kaCuba. Mhlawumbe ngeze ngoba bakwazi ukubiza ama-clicks, babethi uGimba kaCuba, uGimba kaCuba. Kodwa uNcube lo, uNcube. Yeah. So-ke bathi bafica uMpanjana. Base kwakukhona inkosi kwakuthiwa uMalangana, base kwakukhona inkosi kwakuthiwa uMuthwa Dondonmatala. Base khona inkosi kwakuthiwa uGamabele. Base kwakukhona inkosi kwakuthiwa uBabu, uBabu ngalesa sikhathi. Bathi bafica inkosi kwakuthiwa uMakhongolo. Bathi bafica inkosi kwakuthiwa uMabhomboru kaSobela.
uMabhumburu kaNzobela siyazi kunezibongo zakaSabela njengamanje, kungenzeka babesho uNzobela, asazi, kungenzeka kwakunjalo. Kodwa yiwo amakhosi abawafica lawa. Uzobezwa bekhuluma ngokuthi kwakukhona uNkuninyana. Mhlawumbe kwakungenzeka babesho uMnguninyana noma uMngonyana. Bathi inkosi le abayifica lapho benyuka njalo babebhekele kuleli eliseDelagoa Bay, ngoba phela babephahlakazelelwe umkhumbi. So enye indlela babengakwazi ukuthi baphinde bathole omunye umkhumbi abangaphinde bahambe ngawo kwakuwukuthi bafinyelele lapha eDelagoa Bay, ngoba kulapho khona kwakuyi-Park Station. Kwakuyi-Park Station yakhona lapho izizwe zidlula ziya kwamanye amazwe ngenxa yokuhwebelana. So-ke yiwo umlando lona mfowakaCelumusa, Celumusa mfokamyaka, mfokambonambi, uGumede. uGumede uqwabi laba ochibikalishi, Ngonyama. Siyabonga kakhulu, sizoqhuba nje umlando wethu, siyajabula uma sithola imibuzo efana nalena, bese siyakwazi ukuthi siwubheke siwuhlaziye. Kodwa sizokusho ukuthi kuningi kakhulu ekusamele sikwenze. Kusamane kuyithiphu nje i-iceberg umlando wethu esinawo njengamanje. Kuningi kakhulu esingakwazi, ekumele ngabe siyakwazi nokho, kodwa nakho kumele ukwenze. Uma ubheka eceleni kwakho, loyo ombonayo umfowenu loyo, indabuko yenu nobabili yinye. Kungenzeka nezibongo ezingafani njengamanje, kodwa lapho sihlehla njalo nomlando wethu siyathola ukuthi siyisizwe sinye, sidabuka ndawonye. Sifisa ukuma lana eMzansi ne-Afrika. Ngiyindoda emnyama esehlathini elimnyama ephakela izingwane ngonyama. Thusi luyesabeka.